Ngibingelele abantu bakaNkulunkulu, ngethemba ukuthi abantu bayaphila. Cha, kuningi bafowethu, kuncane nje uNkulunkulu afisa sikushare. Bantu bakaNkulunkulu, ngifuna ukunixwayisa nje kancane ngezinto eningayinakile. Uno-WhatsApp, uno-Facebook, nanoma biyiphi i-social network onayo. Kunezinto enimala kuze ningayiboni. Umuntu wakhona into emehlelayo uyaposta i-status, so whatsoever enzeka empilweni yalo muntu uyaposta i-status. Into enhle eyenzakala uyaposta, into ukuthi manje uzizwa kanjani uyaposta, ngifisa ukwenjani uyaposta. Bungozi lobo, abantu abaningi balimala ngayo i-social network le. Kanjani? Abantu ungakhohlwa, abantu abanenamba yakho u-70% walabo bantu leyo enemies. Abanye baba-connecta nama-enemies wakho, bangamaxhoki, bangama-spy. So lento yokuhlala wena yonke into eyenzeka kuyo uyayi-update, that means izitha zakho ziyazi ukuthi impilo yakho kwenzakalani. Yingakho bese izinto enifisa ukuzenza ubona zingasaphumeleli, ingasayi phambili, ingoba wena usuyikhulumile isikhathi singakafiki. Uyazi into umuntu ukufiselani, uyazi ukuthi ile enhlizweni yakhe ngaphakathi. Uma uzokukhuluma wena into eyi-future ufisa ukuba nayo, uyikhulume kumuntu manje. Ngifisa ukwenza ukuthi unawo amandla wena okulwa izimpi zikamoya. Uyamazi lo muntu ukuthi enhlizweni yakho uzizwa kanjani ngawo, ngoba umuntu into ayishoyo ayisho ukuthi uzizwa kanjani ngawo. Bantu bakaNkulunkulu niyayilimaza, noma ngabe wehlelwa ubunzima obubhekene nawe, noma ngathiwa wehlelwa ukujabu lokubhekene nawe, i-social network muzame uyisebenzisa indlela isebenzisa ngayo, ilani limala khona. Abanye baphuma emndenini eminingi, emndenini edlana yodwa, because imndeni kwamanje nje into ekuthiwa umndeni esingathi ikhona, because yonke into ekhona manje uthi imndeni fake because abantu bangumndeni kodwa bahlangene ngokubukana ihlekisana ihlomelene. Umonezela kanjani ukuthi ngowakile lento ngitshela konke fake, abantu abekho manje saseyinkinga nje ke. Niyalimala abantu bakaNkulunkulu, nilimaza nina. Musa ukuthi makunento ekwehlela bese uhamba uyoposta, yazi nje ubuposta maningi amehla abonayo. Okukhulu kakhulu mina nginitshela as a psychic doctor, as a spiritualist, izinto ezenzeka ezweni kamoya eningazazi ungakwazi ukuyibona. Abantu babona ukuthi ngabantu, awazi ukuthi ngabantu abazizwa kanjani ngabo. Ukulimala kwakho futhi kulapho awufunde ukuthi yonke into uyigcine kuwe. Ama-relationship amaningi afile abulawa ileyo nto leyo, ukuthi umuntu engathi banenkinga nje uyaposta, sesixabela ukuthi umuntu ungasha thu nanti ithuba lama kunika advice uphume kulowo muntu ungene, uzozizwa kanjani. Nanemsebenzi sengisebenza kuphi usuyaposta ke wena ufake lo uniform, umbuzo wami ukuthi kubala 2 years 3 years down the line awusekho kulo msebenzi kuphelele. Abanye phezulu 6 months, abanye phezulu unyaka, nguwena oyibulaleli. Akufundi ukuthi into maye ubhekene nawe ibe ngeyakho nje, ugcine kuwe. Okukhuluma enhlizweni yakho ukukhuluma kuwe wedwa, kusuka kuwe wedwa, musa kuhamba uyibulala. Bantu bakaNkulunkulu uyanithanda kodwa qaphelani, musani ukuyidayisa, musani ukukhuluma izinto engakenzeki niyikhulume kubantu. Anibazi la abantu basizwa kanjani ngani, musani ukuyibulala. Ugcine kuwe, kuhle kubi ugcine kuwe. Umakhelane wakho seduze kwakho, umuntu wakho, umuntu oseduze kwakho awumazi uzizwa kanjani ngawe. Musa uhamba uveza into enjalo. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkulunkulu, ufundani ukuyigada. Amen.